Ngibingelela nonke babukeli be-Black Life TV igama lami nginguStifuza dla ngamandla ezulu ngwenye komsavukazi emvuleni. Into ngazazela mamkhize namhlanje ke la ka-Black Life ngilethele uKing Nuba okwesibili ezosichazela kabanzi ke manje kusuka la sasikade sigcine khona eqaleni kuze kube manje. Sawubona. Ezweni. Kunjani? Ngiyaphila. Impilo ayibuza la kumina ubheka nje ukuthi umuntu onjani ukuze kube impilo. Hayi mina ngiphile ngibuka into ephila uyibuka nje. Ukukhumbuza nje abalaleli nababukeli emakhaya ukuthi kunjubani uKing Nuba. uKing Nuba uboss weNdiliboco uyamukela indaba ezinhloko kaNuba phansi emzimkhulu. Lapho engizalwa khona, lapho engizalwa khona Inkosi. Emzimkhulu endaweni yaseMatsheni. Yes. Siyakubona ukuthi uyatrenda kakhulu ngokunaqala ke manje ngengoma yakho engaxoxi phansi lezi insuku ethi sesithi wozani. Mase sithi nje fahla ngayo kancane siza ukuthi awuculo wena ngempela noma asunyazi simlomo yini. Awu, ngiyazi ukuthi uyedwa umuntu onevoice emnandi ezweni. Ngithi wemo kwasikwanzima ezweni abekho abafana bomi ngiyabakhumbula nje masendlini nakwethu. Ongithi wozani abafana bomi ngithi wozani abafana bomi ngithi wozani ngithi mfuna niyongithenga ibiliboco nobhiya nogwayi. Ngifuna niyongithenga ibiliboco nobhiya nogwayi. Ongithi wozani abafana bami ngithi wozani nje sesithi wozani sesithi wozani sesithi wozani sesithi wozani sesithi wozani sesithi wozani mababuye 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 sesithi wozani. Suka hayi wayithatha sebona phela ukuthi uwe manje manje le ngoma ibhalwe ubani? Unomlando le ngoma ngizothi ukuplana nje kancane. Yes. Kusho ukuthi last year kwakhona into engangiyishutha ke ngangishutha kusho ukuthi ngile ngasekhaya Matsheni. Yes. Kusho ukuthi kwakhona abafana bami uTapolwazi uThubobo uSingcaphethu kuba ngiphazami noNamba. Kusho ukuthi njoba sihamba la endleleni babele behamba kancane yababiza ngithi abeze ngithi wozani. Manje ngokwazi ngavele mangithi wozani ngavele ngalokhuzana kwafika into eyingoma la mina ngathi sithi wozani sesithi wozani nabo bavele bayivuma abafana bayivuma ukuyivuma kwabo ngabona ukuthi yabona ngavuka iqembu elikhulu kabi ngoba ngizwa indlela abasho ngabafana. Yes. Ngaleso sikhathi ngathi asifomene igroup ngaleso sikhathi nje ngathi asifomene igroup sithi wozani nayo ingoma isihloko sengoma sithi wozani abasho ukuthi sizoyikhipha. Okay. Ngathi ke sizolethula kahle iqembu ngoDisemba senze party beku last year ngikhuluma ngento ya last year njengoba manje ku2021 ngikhuluma ngento ya 2020 okuyilokuzani kwethu kusho ukuthi ibudget yangabikho kahle ke ngoba ngangizoba athi fahla noma ibray ka ku50 ngoba sasikekho baningi ibray ka 50 rand. Ngicabanga ukuthi kulelo qembu lasaba u5 kuba ngapha ngangithi ngizothi noma ya50 makwenzekile inyanga i-right ibray ka 50 rand ngithi noma 70 rand ikhupho but kwabangabikho kwalo 50 rand yabo kwayinkinga kwangathi mhlawumbe ngiyiqoke kubona abafana ngiphatha kakhulu ngabathembisa uJune 2021 ingoma ngicabanga ukuthi ingoma kwangu-August that time silokhuzana August to September 2020 right asadlula sesikhathi ngabathembisa uJune this year. uJune washawa wachitha abafana bami babekezela ngoba bakithi labafana bangibekezela ukuthi hayi ubhutuze yenza le brand hayi washawa wachitha uJune. How? Kuze kufike ke ulokhuzana uthi le ngoma siyirecord kule nyanga ehlule ku-August sirekhode ngawo-August uba ngiphazami ngabe uSeptember uqala. Yes. Yeah. Nakhona ngangithi mina le ngoma soyenza live ngenxa ukuthi ngazi ukuthi ngibethembe kakhulu abafana bama la ma voice abo
ngathi soyenza live siyiperform live ukubona mhlawumbe igospel makwenza i-DVD live ngathi socula live ucothoza akanye lo wamculo wamasezweni ngazi noma yini sucule live ungayiwe studio kwacaca ukuthi khona umfana ongiproducela ukhulu benzeke kwacaca ukuthi ule ekhaya ne studio sakhe usiphethe wathi hayi kule ngoma hit unganjani ukuthi si-record ngalo khuzana nami ngabona ukuthi ya kunga-right si-record besenze music video nebala sangene studio ke ngalanda abafana bami bonke sangene studio sayishaya ingoma and ngayiprofeta ngathi hit song abantu babele bedla ngithi here's a hit song show music video same time kwaba njalo njengoba ubona nje namhlanje ukuthi umculo ohamba phambili umculo onumber 1 eSouth Africa umculo ongacotsi phansi unjalo kumlando ngithi wemo unjalo ke kuze kube namhlanje ke njengoba manje ke sengazi ukuthi ngizokwehlukanisa unyaka iyona into engithuse kakhulu leyo ukwazi ukuthi uzohlukanisa unyaka nganxa ukuthi ngibone isasasa lengoma yami yabo manje yangethusa lonto manje bengalindela ukuthi ngaze ngihlukanise unyaka but ngendlela sekwenzeka ngayo base bakusho ukuthi ngizohlukanisa unyaka angabekithi ngizokhipha enye ingoma but ngifuna ukuyikhipha mase after celebrate ukuhlukanisa unyaka ubani ke manager yakho ubani umuntu okusizayo kahle ngayo yonke into ukushuta la recorder khona ubani osemumva kwayo yonke lonto umuntu osemumva kuyo yonke into engiyenzayo yimi konke ngilokhuzana mangirecorda ngishuta ngiyishuthe mina ngithola ngiyashutha under King Nuba Media awuzwe nje King Nuba Media hayi ukuthi angikhomba ukuthi imali ucacisela abalaleli kahle emakhaya ukuthi the time kade wenza video uyakakhumbula ekhaya uye wagcina ngokungasho ukuthi ubani ufuna ukufuniswa yena wasukhohlwe ngempela njengoba ukuthi ufuna ukufuniswa umkwaze kwabe leyo ndaba uye wagcina umtholile lo muntu vele ngiphatheka kakhulu leyo ndaba ngoba angazi ukwenze njani ngikhohlwe kanje ukuthi babe sangithakatha angaphile kahle lapha bese ngithakatha ngakithi or noba kuphi ngathi ngakithi wena khona la ngithathwa khona ke bakwethu ngoba ngakhohle igama lalo muntu kusukela ngalolu langa kuze kube namhlanje awukazi uzomkhumbula hayi futhi noba ngithi abazama ukuye bangikhumbuza abantu ukuthi konje ubani lo engangimfuna but ngibafanisa abantu njalo mangihlangana nabantu inkinga into yongazi ukuthi ufuna abantu ngoba wonke umuntu uhlangana naye njengoba ngila eSekwini wonke umuntu engihlangana naye umdala mncane isidudlu silenda bekimfanisa ukuthi ngenze ukuthi uye lo muntu engayimfuna yabo imali umkhohlwe igama lokuthi kwakubani lo muntu noma usukhohlwe yena kwayena qobo ukuthi konje kwakumuntu osesilisa noma umuntu osifazane noma kwemdala noma wemnyama ngaqanga ngikhohlwe igama yes ngakhohlwe ukuthi umuntu onjani umuntu wesilisa umuntu osifazane umuntu ngayena namanje angimazi angimazi lo muntu engifunayo nami kodwa yena ukhona ngisamfuna namanje but la ikhona ngithe ukuthi uyangibona yena okay yazi ukuthi ngumuntu wabantu ngaphambi ukuthi naye wakhohlwa ngomuntu umuntu womndeni ongenzeka ukuthi naye useyakhohlwa ukuthi nawe ufuna nawe mhlawumbe usangena ile sifo sokukhohlwa ngoba nami ngicabanga ukuthi wakithi angikho sure ukuthi wakusekhaya noma but ulapho so manje ake singene kwezothando mayelana nempilo yakho ukhona usiso khona nihleleke emshadweni noma uma wengane wasimayela manje zancomeza zoyindaba yes hamba kanjani kuya ngokuthi ngibuza ubani kanye ngibuza ukuphi yabo usho ukuthi nama answers angafani ngoba kuya ukuthi ubuza ubani kuya ngokuthi ngibuza ubani ngibuza ngophi futhi yabo yes yeah ngingasho nje ukuthi I'm not sure awunayisho ukuthi khona na awuthi ukhona noma ke noma liyaphuma bayashona mangiculile nje mangivuke ngacula mina anginabo good morning kwami good morning isithandwa sami yes usho ngengoma mina ngisuke ngicula yabo
yabo manje angikho sure noma anginamuntu noma anginaye noma khona ongikhashayo noma angekho but ngena ngenze ukuthi ukhona uzoba khona but angikho sure. Kodwa wena uyimisele noma kwanawe awunaki ngisho una? Anginakile mina ngizinayilo umculo. Ngafocus emculweni ngayo ka yonke into esempilweni ngafocus emculweni njengoba ungibona nje ngishaya ama hit song. Ngoba bekhona umuntu bengathi ngicabanga ingoma vela ngifonele uthi unja angifuni lona. Yabo manje manje ngicabanga ingoma akekho umuntu ongikhuzayo. Hayi beyikhaya. Siyabona ngathi usoyinxusa le yamabhinca. Sifike kanjani lapho? Madoda I am an ambassador. Yes. Of yamabhinca from Italy. Very not from other countries. From overseas. Njengobani ezweni? Inkosi. Inkosi tshela umusa, yathela umusa inkosi. Yawuthela umusa abawethu. Ngigqoka kahle ezweni. Bafika abantu bathi nathi sifuna ukugqokisa futhi ezweni. Kusho ukuthi bengihlalele ekhaya. Bengihlalele ekhaya. Ngibona message ku WhatsApp yabo. Abayijwayele ukungena ama-number lawa akwamanye amazwe phesheya kanje. Yes. Ngihlaba ublock ke mina lona. How? Okay. Ngiyablocka. Once kwalokhuzana nje kwangena inamba engayiqondi. Yaphesheya ubani waphesheya kumaziyo. Ngihlaba ublock. Okay. Ngayiblocka lona. Usho kwadlula isikhathi mhlawumbe inyanga bangibhalela babhala i-email yabo. Email akusiyona into engiyinakayo ngisebenza esikwayelonto. Yes. Kusho ukuthi abangibhalele mangithi labantu engibhalele. Ngithi angeke ngibaphendule. Yabo. Ngoba angikho mude kulezi zinto ezo email zobani bani. Angeke ngibaphendule labantu ayike nebala ngabaphendula balokhuzana. Bathi bafuna ngibe i-ambassador. Mele ngiziba abantu. Balo ngibhala ngiziba ngithayi. Mina ngoba nginazo impahla zami nje. Why? Ayabitha nge-afforda njengoyibona nje yasezweni. Why? Ayike nebala ke. Esaqhubeka sakhuluma. Bathe la belokhuzana khona befuna sixhumana nama-calls. Ela ngabona khona ukuthi abangifonela ngani ngiseva le nami ngayibona le nami engayisblocka ngo-April. Ngaba blockile labantu Nkosi ngacishe ngaphuthwa zimpahla ezivele overseas. Ngaphuthwa ukuye overseas yabo. Ngabona lapha ukuthi yilabantu laba bengibhalele ngo-WhatsApp engabablockile ngo-April sakhuluma ke saxoxa ngoba ngiyabona bayimisela ngale ndawo ngithi angeke ngabazi kuze kube yimanje ukuthi bagcebe ithwele iking banenhlanga. King. Angithola noma ubani. Banenhlanhla nje ithali ukuthi bangithola ngithola noma ubani. Manje idili ime kanjani? Idili ngicela ukulokhuzana lokho ukugoqa nje lokho abantu bazobona ngama surprise ngoba umuntu wama surprise. Abantu babona nje ngendumezulu yento mangenza izinto mina yabo. Ngicela ukuthi nje sikulokhuzana singaveza okuningi yabo. Okay, so umculo wakho kahle kahle utholakala laphi? Umculo lo YouTube but ngisazofaka einkundleni zokuxhumana. Ngisazofaka einkundleni yabo elokhuzaneni kumanye ama platform ngisamalungiselelo nakhona yabo ukuthi ngafake yize ke la eSouth Africa ngingafuna abangifuna abantu. Ungafuna? Ama radio awufuni hlobo. Angibaba ngobhondo. How? Kuze kube namhlanje ingoma yami ihit khona yedwa umsakazo engengizwe nje ayidlale emsakazweni. Ngiyazama ukuyithumela ama-email aba respond. Kodwa le ngoma izokwehlukanisa unyaka. Abafuni ukuthi ukwehlukanisa unyaka yabo. Abafuni ingoma yami idlalwa left and right emaphathini kuyajiva emasontweni kuyo yonke indawo but ngizofuna ukudlula emsakazweni abafuni but ngiyethemba ukuthi ke bazoze babe nenhliziyo eright baye umama ngophondo ngoba ayikho ingoma esazophuma manje kubantu edlulale.
njengoba ngihlezi ngisho nje ukuthi umculo ongakakhiphi this year cela ukuthi abheke kahle next year ukuthi mhlambe kuyomlungela na ngoba asale seyiyeka ngibala bonke abaculi abathenjiwe kusukela okwaito opiano gospel umaskandi na wonke umculo okhona afro pop ngicela banze mabezama e-studio kwanza vele ngibagqilazile ngeke zami abambe bayeke yabo ngoba ayikho enye indlela ozokwenziwa ngayo manje ngithi abayeke badedele iking ngoba bazokhipha nje uthule kanje umculo wabo yozane ubelithe ila yozane until ngehlukane sonyaka ke mhla 31 kule nyaka ngoDisemba yeah imaphi umunye umsebenzi owenzayo nje eceleni umsebenzi yes hayi umsebenzi hayi mina ngisebenza ngiyacula nje kuphela okwamanje ngabe nawo ngiyacula yeah ngiyacula ngiyapromote promoter isilungu ke leso siyasiphuthukele mase ngikhuluma ngendaba ezine-business phakathi ngiyapromota izinto zabantu ingoma noma yini but umsebenzi okwamanje imina ngiyaziqasha ngiyibhosa ngokwami ngiyazilawula ngiphila ukuthanda kwami yabo akekho umuntu ongilawulayo ngiphila ukuthanda kwami ezweni njengoba ngisho ke futhi abantu abaqhubeke njalo nje bangilokhuzana bazo-advertise izinto zabo ingoma zabo noma yini wona umsebenzi engiwenza kwamanje ekhaya ngathi umuntu omncane okuthandayo lokho ekubhekelele kude engakhona ukufika eduze kwakho ofisa ukuba ngathi nikini yize lo mbuzo wakho yabo awunawe that thing ukuthi ungaphendula umuntu usozimahla angazi yabo umbuzo okubona umbuzo okubuza umuntu onemali ngoba usufuna ukuthi ngiyakudakela manje angaphezu kokudakwa ngoba akekho umuntu kulombuzo obuza akekho umuntu osazoba njengobuzo ukuthi umuntu ofuna ukuba yimi ungaba kanjani akekho umuntu oyoba yimi ezweni ngayaphi hayi akekho umuntu oyoba yiking phansi bake bazama behluleka yabo ukuba yimi umuntu akangazama ukuba yimi akazama ukuba uye azenzele kwakhe ngoba lo bukhosi lo mina kube emazulwini kuyena kubuya kuye yabo that's why ngithi lo mbuzo wakho yewona alright cha ubuza umuntu wrong ama level yabo ngifana ngibuze umunye umbuzo kwi level yami abanemali hayi ukuthi umuntu ozenza mina ukhona umuntu ongazenza iking king awuzenza ubekwe emazulwini yabo but ngisho nje ukuthi umuntu osafisa naye ukuba nemali acule enze noma yini ezweni kufuneka nje athembele lokho akwenzayo angabele bheka ukuthi once ngalokhuzana ngicela ungixhumanise nobani yabo ayisebenzi into kanje lokuxhunyaniswa ngisho noma ungaxhunyaniswa noking Nuba oneyimali maqhunyiswa noking Nuba uzoyiveza lento yakho but abantu abazokunaka ngoba awunayo uthando lalento yenza ufuna ube nothando nesiphiwo naso sibe khona yabo ungavele nje ukuthi ama uxhunyaniswe nobani uzaphezulu baningi kakhulu abantu abazana nabantu abadumile but bona badumile ingakho ngithi uma wenza umsebenzi wakho banothando futhi uphushe wena ungathi uzolinda ubani odumile ozokwenzela lokho uze phezulu abantu abadumile bazokuthola ngendlela wona zenzele kwakho all right for bookings uthola kanjani ukhulume inkulu ke manje an international artist uking Nuba lo angilona artist nje abantu kumele bakwazi lo ukuthi I mean international mangithi ngikubiza idola abawethu ufuna ushintshele lo dollar noma ula eSouth Africa ushintshele lo dollar mangikubiza iEuro ushintshele lo euro kulenze irand ngisho ukuthi ngiyadura ke mina njengoba ngihola ama euro from Italy kumele wazi ukuthi mangibiza iking ubiza umuntu wa international I'm an international artist you have to give me that money engifuna kuwe yabo ngoba ufika kwami nje udlula nje noba ngathi ngiveze umlenze wami nje ukubona nje ukuthi undlekile ngoma nguveza
lapho abantu babuyele ithemba ukuthi nabo bazofana nami. Manguveza lapho nje noma nje ngufeze emotweni kube ngidlule emcimbini wakho lapho ufuna kube imali. Yabo ukuze imali kumina ukuthi ngikhulumile lo mcimbi nje uphakamisa isandla ngethezweni lokho nakho kuyiprice yakho ukuthi ayayayi kuyiprice mase ngithi uzami kuyiprice hlanganisa leyo nto sengisho ukuthi abantu ke mabengiqasha kabantu abazi ukuthi baqasha i-artist la international awangithathi kanjalo abantu ezweni ukuthi ngiyachoma bakwethu sengisho ukuthi they must understand that I'm international. Ufuna ukugcizelela lokho. Akuyona nje ukuthi angilona i-artist la sekhaya nje ngakithi emajeni but ngike ngisemhlabeni ngowasemhlabeni nasolwandle abantu mabehamba ulwandle ama-drive emikhumbi bayazi ukuthi bayakwela mabeze South Africa abantu bayakwela King Nuba. Oh. Abelungu bale phesheya abantu besuka kwamanye amazwe bathi baye South Africa are going to King Nuba basho kanjani abelungu sengisho ukuthi ke mina sengiyi South Africa nje ngiyimi yabo ngoba abantu mabesuka kwenye indawo mabebuza ukuthi kuphi ikuphi South Africa la umuntu othi la kuzalwa khona uKing Nuba ilapho zo understand khona ukuthi kuphi nendawo eSouth Africa sengisho ukuthi ke nginqusa le South Africa. Yes. Ngiyi South Africa ngimele. Akuvele lokho ukuthi abantu abengibiza mangibashaja ba understand ukuthi lo muntu uyasebenza ezweni umculi. Konjalo. Alright, sesigoqa nje ungathini ukuzibongela kubalandeli bakho? Ngazi ngiyabonga kakhulu kubalandeli basezweni. Bangisupporta kakhulu bazoqhubeka futhi kuzobe kungenaphakade ufike lapho kungenaphakade khona bangisupporta baqhubeke nje abasupporta abanye. Ngiyazi ke njengoba ngizobotela ngehlukanisa unyaka azobe kuyibo abahamba phambili. Yes. Sengithi angibonge ngingawehlukanisa unyaka ngiyabonga nje ukuthi ngizongehlukanisa unyaka bawethu angazi ukuthi ngiyabonga ngithini. Inkulu lento enizoyenza kumina. Yabo. Esizoyenza kuwena. Inkulu kakhulu ayandile bani. Ngithi niqhubeke njalo. Ama bookings. For bookings ngizobiza inamba nje. Inamba yokuqala ezweni malali ngithi bolole ngumculo bengicela ngamukele nawo ama esethi ama bookings amanamba ama bookings 073 4915 474 ngiphinde futhi 073 4915 474 eyesibili isho kanje 079 804 2414 079 804 2414 ngiyacela bandla abantu akusu King Nuba le manager njengoba ngibushilo ukuthi under Jumbo communication ukuthi uzothi uyafona ufonela abantu abase office ufonele nayo uJumbo abantu abase office nabo abafonelayo usuthi mawulokhoza uthi uPking Nuba ngifuna uKing Nuba mina bakwethu King Nuba akathula njengoba ngishilo ukuthi kwabanzima laba bese overseas ubangithola. Usibablockile. Ngiyablockana hayi ngoba ngiyachoma bakwethu ngichomela ubani ngoba abantu abathembakala ezweni. Nawo ama email jumbo.lwando@gmail.com. Enye isiyamkela Nuba 1 lo inamba. Yes. @gmail.com yamkela Nuba 1@gmail.com. YouTube abantu abasubscribe King Nuba Media. Ku Facebook King Nuba Media nakhona, Instagram King Nuba 1. I'm all over bakwethu. Akukho la ngatholakala khona. Abantu abangibiza asebefuna ukungibona ngamehlo you must book King Nuba to this contact ngengiyibizile la. Yes. Sizovela screen. Ngithi popo yinyesweni. Sihamba bash. Sibongeke babukeli lapha emakhaya ngokuthi siye sahlala no King Nuba okwesibili simchazela kabanzi okufanele nikulindele useyazi already ukuthi uzohlanganisa unyaka. So nenze sho ukuthi niyavota lapha emakhaya angazi ngoba ingoma yakhe engazi ukuthi ayidlalwa ke emsakazweni kodwa ke time okwami ukuthi ngikukhumbuze ukuthi subscribe ulike ushare la mashare khona ngiyithanda kakhulu. Bye.